Yabinhle kanjani emdlalweni. Yebo, Thoko. Kodwa yimi kunentwana nje embi ngawo. Hawu, sekuyini ke leyo, Thoko, manje? Kuzofuneka nginciphe kunalokho engiyikho. Hayi bo, Thoko. Ngabe ngithi usunciphile nje. Ngincipheni? Ha, uthini u-anti? Bheka phela, ungathi uyibona leyitekinyana zonke lezi. Phela lo mdlalo lo kufuneka intombazane encane ehluphekayo. Ngeke kuthiwe ngiyahlupheka uma ngisenaleyiteki, lutho. Awungitshele wethoko. Uma ngabe kuthiwa wena kukhuphele, mina bese ngiba yiliphi ke ntombazane? Heyi, umqeqeshi nje ungitshela ukuthi kufanele ngehle ngamakhilos awu-5. Makhilo zawu-5? Phela sokubuthane londolo uzonyamalala kuphela thinya. Heyi anti, uyazi ngisalelwa amasonto 2 nje kuphela. Uyazi kuzofuneka ngiyeke ukudla amazambane namarayisi, zonke lezi zinto ey'khuluphalisayo phela uma ngiyimisehle. Hayi Thokozile, asazi-ke lapho mntana abantu. Kodwa uyazi ukuthini? Leli lisu lakho lokuyeka zonke lezi zinto engazathi nami ngizalithanda. Ngoba uyabona nje ukuthi hayi baba, iteki ikhona. Ukhona sisi? Ngikhona, woza ngapha Louise. Nithini? Sithini kuphi? Ingubo ya. Oh, oh, aviyinhle bo. Yona kodwa ungathi ithanda ukuba ncane. Usho ukuthini ukuthi ithanda ukuba ncane? Cha, kodwa anti, indwangu yayo yinhle. Ithungwe kahle futhi, Louise. Ah, kodwa Hayi hayi hayi. Incane ngempela, iyakupintsha. Hawu. Uyazi angazi usho ukuthini ngoba lo size sengufaka iminyaka engama-20. Akukho okungalungile kule ngubo. Usize wami akubuzwa. Hayi, ngiyakuvumela. Ngiyabonga, Stu. Hayi ve, ingubo le hayi ve ayincane lutho. Uyabona ke? Hayi wena nje owufethu pumpumi ngathi uyisausage mawufake le ngubo. Vala umlomo wakho nembungulu. Uma ngifuna umbono wakho ngiyokucela. Usidumule phuzu lapho, Louise. Kade ngikubona msuthanda ukukhuluma. Usho njalo. Hayi phela nami ngiyithanda ukuthi umuntu wesifazane phela abe nama hips, yabona into esinjalo yami. Akekho okubuzile ukuthi uthandani. Hayibo, kuyimpilo ukuba mncane, amaphephandaba asho kanjalo. Ngiyazi ukuthini, fanele sonke sizinciphise. Kanjani lento isenza umncintiswano? Anti, uyazi kuyiseli elihle ngabi lelo. Unalona lo wafaka imali. 10 rands. Bese kuthi ke ngomgqibelo lo oluze kunathi sonke amaphawondi simnike lo 40 rand. Hayi hayi hayi. Vele niyeke nje, nganidla isipili nje kwaphela nje. Hayi bo wena, ngisho lonto mina. Pho uyaphi? Ufuna ukuthini kanti? Hayi phela nifuna ukuthi nami ngene lo mncintiswano wena. Sidumo, nawe kufanele uyinciphise. Mina? Ehhe, hey. Yini le? Hayi impilo le. Hayi indoda phela kumele ukuthi ibonakale ukuthi iyabona. Hayibo, mina ngibona kukukhuluphala. Hayi lutho, ngiyakuthanda lokhu futhi ukuthi uyabona ukubonakala ukuthi hayi indoda. Ubheka isiswanyana ngathi isaka lamazambane suka. Uyazini Sidumo? Kwenza ukuthi inhliziyo yakho isebenze ngamandla mawukhuluphele. Inhliziyo yami Ehhe. hayi ayinalutho nakulokho. Wathi ngilalele. Doin, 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 doin. Hayibo, Eh, eh. hayibo. Kahle. Woza nizolalela. Hey, ungafuna ukudlala wena, inhliziyo yami ayinalutho nje. Hey, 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 yekani ukwenza ihlanga inhliziyo yami. Ayinalutho. nje. Awusizwe wena. Hey, hey. Hey, isimile. Imile? Eh. Hey, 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 Thoko, ha, ngibona ukuthi 10 rand lapho. Nami ngizongena ngicintisana. Hayi phela ngeke ngilunge phela. Uma. Tho, awungitsheli uphi kuLouise ke manje? Ngiyathemba uyeza khona manje anti. Usidumo ke yena ngoba angeke siqale etheko singakayiqali sibone ukuthi singakanani. Kulungile ke, ngizoyombiza. Ngitshela mama. Qokusela. No. Sidumo. Ngiyeza ngene isikhashana nje. Oh, shesha. Wethu, ha? Angitshela. Ukwenzelani konke lokho? Hayi, angithi ngifuna ukungena lo mncintiswano ongumgqibelo phela wokwehlisa iweight, angithi. Yabona uma ufuna ukwenza umncintiswano. Waye kobhanana, ungadla ubhanana. Ungayeka wena ukudla ubhanana. Ngeke phela ngafa mina. Isidumbu sawusho. Obhanana bahlangane ngani nalokugqishela kwalolu? Hayi phela uyabona ukuthi ngifuna ukwenza mangifika lapha mangimi esiqaleni yabona mangikhumula ingubo bathole ukuthi ngehle nge-10 kilo nje. Letha lethi cha lethi cha. Man. Hayibo. Faka isandla. Faka. Ngibuya nginjani manje? Hayi, uyisimanga sezimanga. Isimanga sani. Lethala. Sawubona sisi. Ah, sawubona Louisa. Sawubona Thoko. Sawubona Kunjani kodwa Louisa? Sikhona Hayi sisi, sikhona kunjani? nathi. Awusho usuyimisele kuyincisha ukudla amasonto amabili. Sengidle ngaqeda, ngeke ngisaphinde ngidle. Kuza kuphela amasonto amabili. Louise ungenzi phela kuze kweqa ngoba mangabe usuyeka ukudla unomphelo ungase kwenzeke ugule. Ngiyazi ukuthi ngenzani. sisi. Hawu, kwenze njani kuwena usufethe ibhumba nje? Hayi, ubuzelani. Uyazi uyathanda indaba wena. Hawu, ubukeka uxakile nje uyazi. Ngixakile mina, ngifani manginje. Wesidumo wena. Awusho ngathi ukhumula yonke lento oyigqokile. Hawu, uthini sisi? Sidumo ngiyakwazi wena uqondeni. Hayi sisi mina bengila la ekamereni lami ngiyibuka isibukweni ngathi mina hawu madoda sengisidudla esinje phela sengufethi boom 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 ngempela manje. Yazini sisi, ebefobele fobele fobele engayeki. Ake niqheleni Louise. Qhela. Sidumo, awugibele la esikalini sikubone. Bheka Thoko. Hayibo. Thini? Ha, 124 kilos Dumo ayihlazo ngeke. Hayi. Hayi kodwa sokungcono ngoba vele sengiqalile phela ukusilima. Hayi ngiyadayetha phela manje. Hawu sisithoko yiloko nje besikusho sithi awusidumsi usowufetha ibhombom nje awufanele nje waqede wonke lawo mantinyazo. Uyazi ke ebelokhu efobele fobele fobele engayeki. Hayi wena ke wehlela esikalini awusho ngathi uyayikhumula yonke lento Hayi bo. oyifakile wena. Eh ngiyakothola sisi. Khumula. Phela ngiyagodola. Godola kwani? Yazi umuntu makeze ukuthi uphethe umkhuhlane. Ngiyakothola nje. Yena webantu. Hayibo. Hayi bo. Yini lesindala? Hey. Thokozile. Kahleni. Imhlola yami. Yini yonke le? Amafutha. Hawu, amatshe. Hayi, hayi angazi phela ukuthi afake ubani phela la wena. Hayi noma ngazi lutho. Hayi asazi sonke. Hayi empeleni ngempela phela ngazi ukuthi afake ubani. Ngempela mhlawumbe uwe Joko ngeke. Ah, cha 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 akumina. Uwe Joko. Ha mina? Yi? Oh, Hayibo afake ubani? Uyazi ukuthini? Nina niyazi ukuthi afake ubani lamatshe. Cha cha sisi mina angazi ngempela sengisho ukuthi angazi. Hayi lutho nje kancane nje. Mina ka angazi lutho lutho. Lutho yazi futhi ayazi. Thulani man. Uyazi ukuthini isidumo wena? Ubuzama ukuthi ube nesisindo esingaphezulu kwethu sonke, lesingaphezulu kwesisindo sakho, ubuthi sifake umunwe esweni wena. Uqinisile sisi ubesiyeka. Unika isiqashi isandla sithathe ingalo yonke. Hayi cha, ithi ngikukhumule kuqala. Gijimela ukuzogibela esikalini. Hayi yazi ukuthi umuntu yazi ukuthi hayi man. Uyakothola nje kanti Ziyethusa ezinye izinto ezenziwa abanye abantu ngoba befuna ukuwina ezincane izinto lezi. hayi bo. Awunamahloni. Awunamahloni. Yini kodwa wenza? Hayi bo. Hayi bo. Gibela la. Gibela, gibela. Uyazi ukuthi 84 kilos. Hawu Dumo. Hey, usho ukuthi usuwehle ngo 40 kilos wena. hayi sengiwinile win mina. Kanti nje yini ngingavele nathi ukuthi umuntu bokufana angezi la esikaleni egqokile vele ngibe ngcono nje ngize ngiyimapuna kwaphela nje. Okulula ukubuye kukudla. Ngineqiniso senginehle ngamakilo 2 noma elilodwa kodwa kusonsuku olulodwa nje siqalile. Hawu mama, ngikutshelile nje ukuthi akufuneki phela ubusuyeka ukudla nje ungabusadla, ungahle ugule. Kufuneka udle ukudla ongakhuluphalisi noma ke wenze ama exercise, Hawu, Thoko mapha ama exercise. ama aerobics. Ama aerobics hayibo ingozi leyo. Okwenze njani uma ingasavuleki bese uyawa ufe. Uma ingasavulekini. Ha, leyo nto kumele ivuleke ngesikhathi kuvuleka umnyango wendiza bese kuvuleka into ngathi isambuleli. Mama, usukhuluma ngeparachute manje wena. Mina ngisho ama aerobics afana nomdanso, ayikho ingozi kuwona. Uneqiniso ukuthi ayiphathelene kancane nje nezindiza. Uthe ukuqinisile yonke lento ayishoyo Louise. Hayi bakithi, asisukumeni ngizonibonisa ukuthi ngisho mapha ama exercise. Oh. Ngaze sichithe isikhathi. Bamba Thoko. Wozani ke nizoma la. Ningasondelani. Ima lapho na auntie. Oh. Ulungile wena lapha. Mina ngizoma lapha. Hop hop hop. Amakhilo engizowasuswa la. Phela yazi uthini? Yini-ke sihloswe yile mbungulu? Amamayela awu-10 ngiwagijime ngiyakutshela. Uyabona-ke lokhu akwenzayo isidumbu, ikona ngempela kokufunekayo. Iyona mpilo phela. Uzobona wena. Amamayela awu-10 ey'nsukwini eziwu-10. Hawu lapho ngizobe ngisengehle. Uzobona nje uzobona. Hop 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 tipsa. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Sithi isikalathi. Hop. 84 kilos. Ha. Hop hop hop. Ha uzobona wena. Ngiyosuka la ngithi shit. Ngigijima kakhulu nje imayile yabo. Mangibuya lapho hawu uzobe sengehle mhlambe noma 2 noma 3 nje amakilo. Hop. Hamba kahle. Hey, uzobona zona phansi. Yimloyo. Hop. Uzokwehla ngamakhilo 2 ngokugijima nje. Hayi asazi wema, mhlambe elilodwa nje, kodwa singabe sisachitha isikhathi ithi ngiqala umusic bese siyaqala umsebenzi wethu. Nenze yonke into engizoyenza-ke, ngiyezwa-ke. Nazo. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 put 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5 at Louise 6 7 8 1 2 3 4. Ngeke sikwanele, ngeke Nazo-ke. Thabo, angisho nje angive ngiyithandile yonke lento ebekade siyenza. Bakithi ake siphumuleni safa, ake siphuze netiye ngeke phela. Nekhekhe. Hayi bo, ikhekhelani manje? Hawu, kukhona phethi siyadayetha. Awu kodwa emva kwe-exercise nje mina ngikhathele. Hayi Louisa, phela mangase siphinde sidle manje, sidle amakhekhe namatiye, kofanele besidlala nje. Hey bakithi, uSidumo kunini ehambile? He, ngiyathemba kuhamba kahle la ikhona. Yinde. Inje leyo. Hayibo, akuyona inja leyo. Hayibo. Sidumo. Hawu. Sidumo. Oh, kwenze njani? Inja la. Ngavele. Inja. Hlala la baba. Ngizohamba ngokwenzela itiye elishisayo. Awu. Yebo. Ngcono umenzele amanzi anoshukela ngibona sengathi othukile. Hayi. Cha ke ngisizeni la. Hayibo. Hayi. Wenzani manje Sidumo? Kuzoma konke lokho. Esikali. Isikalisani? Hayi. Isikali. Sithini? Ima-ke ngibone. Hawu, 85. Ene, usukhuluphele futhi ngekhilo Sidumo. Hayi cha, cha phela. Hayi. Yebo. Yebo Sidumo. Hayi. Nanka amanzi anoshukela. Koba ubusudla-ke mambani. Hayi hayi. Oh, uthini lo? Bengilambile phela bengizothini. Ha. Phela kungemva la ngingaka lunywa inja phela ngakaweli lapho kula mgodi. Awu, ngiphela ngathi gulukuthi phela emgodini ayodakeni onjani. Phela ibhaci sengathi wula kumina phela. Oh. Bekuyikuphi khona lapho Sidumo? Ngakamathema ingalena nje kumgwaqo lapho. Oh, khona lapho phela ngivele bengitheka ngapha. Uthini lo? Into bengilambile. Uyibangana nje lincane kodwa ke hayi lutho phela wathi phela hayi. Jemnyani phela. Pho udleni? Hayi benginento engelutho nje inganti. Yoyini amaplate 2 nje esikabopha no half ka brown wesinkwa ngithi. Ngavele ngathi le pint ebisi phela nelokhu amahewu yabo. Ngashaya khona amadobo. Ayi isikopho phela ebesimnandi kanjani. Bengangisiyeke phela hayi ubuthini lo. Phela bengifuna amandla phela ukuthi energy. Phela bengizo uthini lo. Sheshisa sisi, isikhathi siyahamba. Kahle Louisa, sengiyaqeda khona manje. Sebelungile laba basekhishini. Bonke sebelungile. Oh hey, uyasikwazi ba. Yazi labantu baseProtea East bangimangala. Bangilokho nje sebefuna ukujoyina ama aerobics. Kwaze kwakuhle. Hayibo, anti le. Usinothabo. Awu Louisa yidla hawu. Anti kumnandi kunomsoco. Kungaba nomsoco lo kodwa ngingasho nje ukuthi angisuthi. Utshani lobu? Akubona utshani lobu, ilethisi. Kunambitheka njengotshani kimina. Uyazi uma ngilokhu ngikudla nje ngizwa ngilamba kakhulu. Uyazi ukuthini Louisa? Kufanele sisibheke phela uma ngabe usidumo ekwazi ukubheka angazi ukuthi sizohlulwa yini thina. Zintathu nje izinsuku ezisele umncintiswano ufike Louisa. Hawu bantu. Hawu. Hey. Isho usuwehle kangakanani? Ha, sazi. So khona kanje ngomgqibelo phela. Angiboni ukuthi wena uke wehle nje. Ungakufungeli lokho gogo. Uyezwa? Phela sengineyinsuku ezithi ngingadli mina. Ngiphuza itiye nje, ngiphuza lemon tea. Angifaki ishukela, angifaki ibisi. Awubhiya wena ngisawuthinti. Amahewu lutho. Neyikopho konke lokho hayi. Lutho. Yazi ukuthi bhek. Ngehle ngiyabona la ko 8 noma 13 ama kilos nje ahambile. Aw, Stumo, awubukeki kodwa ukuthi uwehle kangako. Ha. Uzobona wena. Ngithi mina woza Saturday uzawubona. Wehlile yena kodwa hayi njengoba esho uyamazi phela lokuhlale nehaba njalo. Wenza kanjani? Akakazadli izinsuku ezintathu. Kodwa usabukeke strong mina. Aha, ngakubamba Sidumo. Unamanga umkhohlisi, uyimbhuzu Sidumo. Hayi gogo, akulungi phela. Mina ngithi ngiyazama ukuthi ngingathi kodwa ngoba injalo vele ngiphathe. Phela ngaze nengathi phela manje uma phela. Bacabanga ukuthi mina ngidla utshani njengehhashi. Ngitshele phela. Hayi. Bafuna ngiloko ngigabavula njengentombazana edansa ingaqethi. Hawu, bathi mina ngizodlala. Ngiyafuna ukwazi ukuthi mina ngiyahlala kangakanani. Awehlanga lutho hluka. Hayi. Ulungile amuthi lutho. Pho uzokwenza njani ngoba kusekusele insuku ezintathu kuphela. Hayi lutho mina na libhayisikili leli yabona. Yaba ngizakhele mina nibona nje phela. Yaba? Hayi lento ukuthi lo ngijawa izinja. Yaba? Iy'moto manje nje zingithela ngamanzi yonke. Hayi lutho phela la. La ngithi phela semzini wami. Ngiyayidlela futhi, yabo? Kanje. Hayi le nto lokugijima lemgwaqweni le loku ingathi usangena. Yabo? Uyashelelele, kuyashelelele lo mathi uyashelelele. Qaphela Sidumo. Umuwa lapha mina ngeke ngikwazi ukukubamba. Hayi, yazi ukuthi ndayi ngcono ningiyeka yekani mina phansi ngizozihambela kahle kakhulu. Yabo? Ayikho into enzima. Ngithi konke awu kodwa bakithi ngishilo Sidumo. Awu Nkosi yami, awu. Awubeke ucishile imali futhi. Kodwa sibengivele ngasho nje ngathi yama le ndaba yoku exercise ayilunganga empilweni yomuntu ngiyakutshela. Indlela owenza ngayo izinto Sidumo, yonke into ingaba yingozi empilweni yakho. Kufanele yonke into iyenze ukunakekela manje. Angithi umzwile udokotela uthena ungathathi ngamawala. USiduma akadingi utshelwa udokotela ukuthi angathathi izinto ngamawala. Hey, ake nishoni, olusingaki namhlanje? Umgqibelo the whole day. Usuku lokugcina namhlanje lomncintiswano. Ayi mina ngibona vele siyekini. Ini? Hayi sisi uyothi yadla. Siyeke phezu kwawo wonke lo msebenzi. Imali hayi bheke mina ukuthi njani. Hayi lutho phela sikwazi. Ngabe namanje usazikhohlisa ukuthi wena ungawina lo mncintiswano? Oh, uthini gogo? Mina nginethuba eliningi kabi kunawe wena gogo. Bakunjalo ngihambe ngothatha isikali. Hey wena, ukuthi ubukudla ukufika ekamelweni lakho ubona ukuthi ungawina lo mncintiswano. Angililahli ithemba mina gogo. Wafelwa ugogo wakho yini? Ubuthoko sisi. Uyeza Louise, Louise awazi wena uzozoqala. Woza. Hamba gogo maqinasi. Woza, woza. Woza sibone. Ngibela Louise. Ngakufungela lo. Hayi akufani kona, wehle ngekhile lodwa. Wehlile noma ukhuphukile? Wehlile Sidumo. Hayi ngivele siyabaza abantu abangeke bawine la. Wehle ngamangaki? 4. Hawu 4 sisi. Sonke lesikhathi lokunigijima nazo 4 kilos kuphela. Ngabe ubona ukuthi wena wehle ngaphezulu kwamakhilo awu4? Ubani? Mina? Vele hayi ukuthi thula kuzobona. Hayi. Ungakulinge ufuna ukuyisukumela ufuna ukuthi ufake omunye ukhonkolo futhi. Hayi. Ngeke Sidumo cha. Ufuna ukunikhombisa ukuthi. Kahle. Mina bengenza. Kahle. Musukushesha. Wenzani lona? Ubona ke. Agibela ke. Sibone. Sithini isikhathi? Hawu Sidumo, 78 kilos. Wehle ngamakhilo ayisithupha. Ayikho leyo nto. Ngiyazazi izimfihlo zalembungulu. Hawu nami ngiyazazi izimfihlo zakho. Uthini lo? Uphikisa isikalini. Ngazi kahle sisi lona akakwazi ukwehla ngamakhilo awu6. Louise isikali nje sisho njalo. Uyazi ukuthini? Lonke lelagazi eliphume la kumina. Ngalesikhathi mina ngishayisa ngebhayisikili. Kusho ukuthi ke hawu kuvele. Hawu, cha usula. Kubuka mahosi. Sengibuye theatre. Umsebenzi. Gibela ntombazane sibone. Shona khona. Usukunyakaza qonda. Wakhe sibone. 58 kilos wehle ngamakhilo ayisithupha. 7 kilos uqinisile. Ah, udoko winile. Kodwa ke kusizani phela ngoba sengizowabuyisela wonke lamakhilos. Umqeqeshi usenginike enye indawo ke manje enkulu kunale kade ngizoyidlala. So kufuneka ngiwabuyisele wonke. Wonke lo msebenzi esiwenza ngabe sidlala nje kanti. Wow, lutho ithi gogo enginikele enye ishathi ngikhuphuke futhi hayi. Ufuna ukubona ukuthi. Ya. Hayibo. 32 kilos. Uyagebenga. Oh, yangigebenga gebenga kanjani? Usho isikali nje. Ufuna ukuthini gogo? Ya. Hawu. Izimele lezindukwini zakho akusebenzi lo. Hayi phela udokotela uthe ngihambe ngeyinduku. Angithi namanje ngawa phela pula phansi. Ningibuse phansi. Bheka bheka sithini isikali manje sithini? 3 kilos. Uyagebenga lesigebengu lesi. 3 kilos kusho ukuthi kuwina mina ngisho. Uyagebenga. Win mina, win mina. It's good, it's nice. It's better, better, better.